Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, back. I'm coming in back, I'm coming in back. Amen. Asante tuba sibingelele egameni lika Jesu asibingelele ubuholi bonke bebandla
lethu It's Our Faith Ministries International sibingelele ngesiqubulo sethu esasinikwa inkosi sika John 8:31 ngicela ubheke kumakhiwe nomxawule ngesiqubulo sala ekhaya. Ngicela nalo ngemuva wenze njalo. Amen. Ngicela umbuko ukuthi makhelwane awuzibuka ukuthi muhle kanjani ku2018. Asikhulumene sontweni ngoba sesiyashimeka khona manje. It is buka ukuthi unjani. Awudelisana sakho sakana tusenze kanjena bese ushaba bile bathathu ngo5 sibakela lokwenze kahle wafika ePanbet Goals. Singasukuma mhlawumbe abasokwenza step phansi lokho. Lokusani kahle ke le manje bafethu sekulungile. Shaba o5. Bozo uyayibona ukuthi ukuphi. Outsikanje. Bamba kale ngesandla uJehova usibekela uJesu usibekela useze wasibeka lapha. Izulu liyabuka futhi liyazi. Amen. Asale phansi ukuze ngishumayele. Home leaders, branch leaders, ama-branch wonke akhona phakathi kwethu, nama-leaders wonke akhona asibingelele. Intombi ezinsizwa, Sunday school teenagers, i-worship team, i-sound system, ushers, abasi operator sound lapha sibingelele.
esiqala kuba nabo siyababingelela sibamukele futhi alibonke igama lenkosi kunyaka omusha nginibona nibahle nidlula kunyaka ka2017 angazi kanti lo nyaka kuno cream yini upolish abantu. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Nakho uyenza lapha nisize ngehla ncane uyenza manje. Amen. Siyabonga kakhulu. Asivule incwadi sibonge sibingelele unkosikazi wami uMaZulu okade edilive lenqola. Yazwakala ukuthi uyidrive umuntu omuhle noJoji. Umuntu omuhle noJoji. Yazwakala inkonzo. Amen. Asibingelele kakhulu. Siyabonga. Asibonga kakhulu Mama Ntengu just to emphasize logo akade kusho Mama Ntengu asikuthathe kancane. Indlela enisiphethe ngayo njengebandla nisenza niyasikhuthaza ngaso sonke isikhathi. Indlela nisapotha ngayo nangendlela enenza ngayo alibonke igama lenkosi. Sizizwa sisapotheke ngendlela esimangalisa. Sibonga uJesu kakhulu bazalwane ngaloko akwenzayo phakathi kwethu wonke ama branch. Siyabonga kakhulu umnikelo isikhathi nokuthi nje uzokhonza la ekhaya. Nokuthi uzokhonza nje la ekhaya naloko sikubukela phansi. Ziningi indawo ezingcono obungaya kuzo kodwa wakhetha ukuza la. Siyabonga naloko sakubonga bazalwane. Amen. Asibonge kakhulu ashayisishali izandla enkulu egameni likaJesu. Right. Asivule incwadi kaDaniel chapter 3. Sishumayele bazalwane bese singena ezindleni zenkosi bese siyagoduka. Amen. Singena ezindleni zenkosi. Bazalwane mathawazi ngina stress mthetho wami. Yabonakala? Ngiyabonga. Amen. Ngina stress yaze sani bazalwane. Esokuthi njengoba siyo planta ibranch eMlazi naseMalikazi nase eLuganda sizokwenza njani kubazalwane? Sizobabeka kanti futhi indawo Verelen esondelene neMautani isikhona indawo ezokwenza khona isub branch yaseMauti. Kanjalo nakwaMashu sesinawo indawo eNhlungwane. Kalubona abantu baseNhlungwane babekhona. Bakhona. Asibashela izandla siya eNhlungwane eMzomusha neze bazalwane. eNhlungwane eMzomusha sesiqedile nakhona.
Awushithi bazalwane kuyaqala ukuthi by this time next year ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo uzobe ngempela phela ingane yakho ibambele eduze ngoba masike sahlangana kuyisidlo kuyofuneka imenezo umbhobho. Yes. Amen. Jehovah Bambile sibabingelele siyabamukela futhi akade bevakashile siyabamukela egameni laJesu sakhonza kanjani siqala sikasho. Amen. Jehovah ngifuna ngishawa ileli vesi uma uShadrach noMeshach naBabednego bengashanga empilweni sebephumile. Daniel chapter 3 verse 24. Yes. Khona uNebukadnezari inkosi wethuka wasukuma wakhuluma wathi kwabomkhandlu wakhe, angithi siphonse amadoda amathathu eboshiwe phakathi komlilo na? Baphendula. Ngizamele sibili ngoba ngathekela amabhedo. Esibili ngicela la angithi kunyanga uNebukadnezari ubuza laba abathumileyo. Yes maqale phansi. Khona uNebukadnezari inkosi wethuka wasukuma wakhuluma wathi kwabomkhandlu wakhe, angithi siphonse amadoda amathathu eboshiwe phakathi komlilo na? Baphendula bathi enkosini, uqinisile inkosi. Yaphendula yathi, bhekani ngibona amadoda amane akhululekileyo ehamba phakathi komlilo. Yona sekurathi. uNkulunkulu asekurathi. uNkulunkulu apho ukufunda kwezilanga sithi amen. Asiwavala amaBhayibheli ethu nama-iPad namafoni ethi sibuye ngala. Moya wami uthi yebo. Uthi yebo. Uthi Moya wami uthi yebo. Uthi yebo. Uthi lamadoda babugwiji mane kahle uShadrach noMeshach noAbednego noDaniel. Hallelujah. Kodwa umlilo okaShadrach noMeshach noAbednego noma bebani akuwona kaDaniel. uDaniel naye unokwakhe. Yeah. Njengoba nalabafowethu abathathu benokwakhe. Awubaba abantwana engikhuluma nabo. Namanye amazwi noma singakhonza ndawonye. Noma singahlabelela ndawonye. Noma singathandaza ndawonye. Nikhona inkodwa. Noma awunikhona bazalwane. Noma singaba senkwaye ndawonye. Noma singaba kwi-worship team ndawonye. Nikhona yini? Sibe abathandazi bebandla ndawonye. Sibe abashumayeli ndawonye. Kodwa kunezinto esingena kuzo. Izinto esingena kuzo noma senze into efanayo. Kodwa izinto esingena kuzo ayifani. Ngamazwi izi umlilo engena kona akubona umphathi wengonyama uDaniel aphosa kona. Somebody shout hallelujah. Bazotshela abantu ukuthi badlule ku-2017 wena ongadlanga udlule khona kodwa ubukhonza uNkulunkulu ofanayo. Kodwa izinto ongene kuzo abanye bangangena kuzo. Abanye bangena
kuzo abanye bangangena kuzo. Ngizonke mina okunye efase kubheke ungamhleki osemlilweni. Uma wena ungakafaka eBroadway. Ngoba umuhleke esemlilweni uzoba senkingeni yokuthi nawe uzohlekwa. Usukene eBroadway eGonya. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Ngeke ukushumayele lithi bonfama bakithi. Yazi ukuthi mina nje njengoshange ngangizothi mina uDaniel uDaisy mina ngangizothi uDaniel uDaisy lesuka naye eJerusalem kodwa mase sifike eBhabheli sesivela sonke emlilweni akasekho yena kanti nezilimi nokuhlushwa nokuthukwa nokuhlejwa awunenemithi esithakathwa ngayo intingane ngoba izulu lenza kanje before likufaka esilikweni liqale nikhona kodwa kosa ngoba kasilindi uNkulunkulu wenza kanje ngathi kwethu kunyanga kwesonto lokuqala ku2018 uyaqala njengomuntu mawuzothungisa isuthi kuyena akayithunge ngayiqalile ngoba kuyenza ukuthi ayithunge ngokukhala ngamehlo kodwa benkulu somewhere kodwa ukuze kulingane kahle kube umntanga yakho kufanele akukhale kanjalo nathi esikhonza uNkulunkulu siyakhalwa before sikhona azumelekile ukusetshenziswa singakhalwanga ngamanye amazwi siqale sikalwe bese kuyokala inkinga uNkulunkulu akaqali ngokala inkinga ukala ngathi nobuya bathwala bakhe akahona endleleni ukala ngathi qala esopekana naso isuwe naphezulu lithi hayi wesathana mungayekeni noma ungaya kuyeke manje ngoba vele ama-measurement akhanyile mhlawumbe ngaziyayisho njengonyaka yonke into obhekene nayo manje nozobhekana nayo kodwa wasingena 2018 bafethu wonke umuntu ufisa into enhle wasingena 2018 kodwa kunezinto ezimbi ngoba uthola into enhle kunama-consequences ukuze uye entweni enhle awufiki entweni enhle ungaqalanga entweni ezokusa kulento oyifunayo uqala kulento engayifuniyo lento ongayifuni kuphushe bakhona kodwa abantu besontweni noyifaka esishumanayo yonke indawo this is my year unyaka wami ophumelele unyaka wami okudlala imoto unyaka wami amathenda unyaka wami wamuzi wami unyaka womshado wabantu basonjalo bakhohlwa amajika bakhohlwa amakhona bakhohlwa inhlebo bakhohlwa ukushayela before uye ngento ayifunayo somebody shout hallelujah mina ngikhohlise ngikhohlise la emhlabeni kunje nana ngamsindisi la ngamsindisi uma kunento ayifunayo ezinhle azuze kusuku yakuzona uzoqala ongayifuni hayi ayishmayela abafethu uzoqala ongayifuni bese kuthi lozo ongayifuni kanti
into ifunayo. Kama ubanithi somebody shout hallelujah. Hayibo makifakazeleke le ndaba baba usudidekile. Waphupha elele waphupha ithubo zamafabo zini. Kodwa esakhe si. Wasephupha inkanyezi nenanga kumkhothamela. Uthe bevuka ekseni ithubo zangamafabo zangawa. Kodwa ithubo zamafabo zamelana nayo. Kodwa ngayibonake ephupheni imelene nayo. Uyibone ephupheni simkhothamela. Izinto zoyiphupha sikhothamela. Kodwa basubhekene nazo simelane nayo. I know when you from shadow. Ufune Monday Bezu. Ufune 7 on top. Umbuzo ukuthi are you ready ukufesana neziphi zalento efuna? Ngoba ngobukhulu bezinto efuna ubukhulu beziphi. In fact, if you are not ready ukufesana nama consequences of your things ofunayo, we are not allowed to be funa. Kale awuyizwile nento ngisho. Ngamanye amazwi iba ready isiwawujima. Jima. Ube fit before uke. Before ngoba ukela kunamandla. Kodwa into enamandla izinto ezolwa nobufithi bakho. Ngoba before uthole lento oyifunayo uzokale ule ushayeke.
Why does it give me power? It gives me power. What did you do that for? What does Jesus in me? Has never made me yet. Hallelujah.
Akuliwa kuphi. Kwashuthi futhi endleleni asi abekho no lift. Kube ngathi siyagqilaswa. Kodwa sithi siphuma ekukhulekeni egqilasweni. Kodwa ngathi siyagqilaswa. Uhambo udinga abantu abaziwe sibafuna nabaziwe ukuthi bayaphi. Ngoba uhambe endleleni ungasabantu. Uhambe endleleni ungasabantu. Usumabizwa wathela noNegibhithe. Manje akongisho ngishihlake edlula ngala namba ngakho. Mhlabe sothi lift. Isiphumule indlela. Abasiyani abanashi ayikho. Lokhu sahamba nje. Alikho izwe leKenana. Ungasufana. Before ukhulume ngeze. Khuluma ngendawo okusuzwe kuyo. In other words, along the way endleleni uqhubeke uthi kodwa awuqali umsebenzi omuhle empilweni yami unamandla okusenza noma usathane ehlasela kodwa ngiyamethemba owaseKhalvari aqhubeka ukulahlabelele athi ke nhlala idumiso phezu kwanameva ukuze akhonzeke naye. Akubule uyini umuntu
awujikelwanga abantu ongabazi Chikona indaba hamba In fact labo hamba nabibona abadingayo laba bazokujikela udinga bona ngoba uma kukhanga bona kusho ukuthi namaphenti engafika la ngiyakho baba ukwazi ukufika la uyakhona ungazazi uza amaphenti ubona ngithi usufundisa ukuthi before umntwana Umjaka kube khulula ngakho baba ngibona ukuthi into abayizibiza nendini futhi namandla naneza kanti boyicheka na Hey my God So ngizibona lezo 2017 bese 2018 wena uzobuku Kungathi kushumayeza uNkulunkulu omkhulu noNkulunkulu onzisa zonke izinto sange kushumayeza ngama consequences noma ngeindlela ezodlula zona uJesu namhlanje ngabe alikho libandla egcwele emhlabeni ibandla universal angikhulume local church ngabe alikho uba khona umdayisayo ngoba akukho ukujabula ingeke ipain uma Jesu uzala abantu ufuna ukupain uma ungayifuni ipain awufuni bakhe finish uma mfuna ukulahla mfana othize awufuni umyeni uma ufuna ukuphusha manje sikole kodwa uhlanga abantu awufuni lonto uma ufuna ukuhlethwa awufuni into zakho zonke abantu mina la zonke abantu lapha mina abantu we are ready zonke izimeso ngenakusona si ready ngoba lezo izimeso ngenakusona iprofeta uhambe ngeglori Baba awukoshiyama baba uma ipheni ngekho nohamba nokho Yabuza uthi Jesu uNkulunkulu ngeke ukuvala lapho Yabuza uthi Jesu ku John 17 umethangazela ibandla alimzwanga uthi kukhulekela labo mphebona ungathi before thandaza bantu abampheba nje basasindisiwe sitemke ezulwini what does he know awukuthi usuka nje uzweni kweluye khona Hey, basindiswa abafundi wabafundisa bafunda bakhipha amadimoni bezomandla bathuza umthandazo kaJesu uthi babunga basuse ezweni hawu bagcine bekulo Jesus hallelujah bekhona eBhabhele bagcine beseBhabhele zenziwe izinto zaseBhabhele kodwa bethi beseBhabhele ngoba ngiyona ikhale ethu leliseBhabhele ikhale ethu eJerusalem wewe kanti abantu basimayela nje akuyona ethu lethu ikhale ethu eJerusalem What
ungafuni ukunderstand abantu. Ngoba usuphumile usudlule estage sobuthi. Wayongena estage sobunkulunkulu. Ngoba wena lithi uNkulunkulu uzelwe. Awuzalelwanga ekhinde eDwati. Awuzalelwanga whatever special laws and your sword. Kodwa wena uzelwe ngembewu. Engabubisho. Hallelujah. Which language? Yes. Who are they found there? See, to another than found there. Who is language? Uma khona khulayo thina simezwini bazalwane. Nkosi yami simezwini kanjani? Simezwini ukuthi ngathi umntwana mengisho kanjalo ngisho njalo ngithi simezwini. Ngoba andayise ngisho ngoba uma simezwini simikiyene ngoba inulizwi. Language. Sokufunda yona noma uqala sokufunda language. Uthi umuntu mekhula akahamba yozo. Kodwa sikhuluma into umsangane esebenzayo. Sikhuluma language engayona. Awukani sifuthi uJesu nje umfowethu. Kanishubela nyama zingahamba bazalwane. Somebody shout hallelujah. My God. Ushaka mishamba tumilo siyawazi yashinsa. Kodwa uNkulunkulu athimesimazi kodwa sesimazake nendlela manje. Umekwazi ubaba manje umlilo. Angashisiselwa ele. Siyazwakazisa impunga. uNkulunkulu yenza kanjani lento? Kunezinto ezokwenziwa yizulu. Ukhweba abantu uthengasi. Uthi lento yenza kanjani? Kodwa useyenzile. Kwazi ubeka umntwana kukhokho ukwenza kanjani kodwa usekwenzile ukwazi ukushadisa umama 53 ukwenza kanjani usekwenzile kunezinto ezokwenzeka empilweni yakho abuza abantu bathi senzeke kanjani uthi ngamagazi umsa wakhe kwenzeke kanjani kwenzeke kanjani Wamsebenzini waze wasulwa kodwa ngakusasa fonelwe kuthiwa sisula umuntu oronke kwenzeke kanjani
singena onyakela selesithi kanjani sizose bekuphela lo January sisokaze sithobazana nekanjani sizose besihlangana nabantu asibazile sithi kanjani edadewethu lapho nginiphuma amatende omngcwabo kodwa ngiyamebezela ngonyaka izothi mina ngizobuyitende ngenyamatende omqondo uze abambuza bathi indaba uze ngathi nami kanjani kodwa amatende omngcwabo wasekho sekhona amatende okuzolobola sekhona amatende omshado angazi nami kwenzeke kanjani uyenze kanjani uNkulunkulu lento sizabuza usuku usuku namhlanje sizombuza sona sethule sithi kanjani baba wakwenza kanjani lokho Jesus let me close like this sibandakanye izinto ozokwazi ukuyiphendula uma beyibuza abantu senzeke kanjani Kale usize uyakala unyaka ucheke nabantu amsala nabo uyakala unyaka uyakala unyaka cheke nabantu amsala nabo uyakala lo nyaka awukwazi ukudlala enkaneni mfethu amen uyakala unyaka cheke ngisho friend eniza ngabezo bathe obunyaka uyakala ufike ukane into zakho awukwazi ukuphela unyaka ungafakazi angasho ukuthi kanjani Jesus Hallelujah. Sibalekela izinto ozokwazi ukuyiphendulela usenzeke kanjani empilweni yakho. Lesaya unani umosiyana baba. Jesus. Ngoba izinto okwazi ukuyiphendula izinto ezenziwa uwena. Kodwa ezenziwe inkosi akwazi ukuyiphendula. Futhi izinto ezenziwa uNkulunkulu ifana noNkulunkulu. Kodwa ezenziwa uwena ifana nawe. My God. Ninga, oh Jesus. Ninga kugithi mina. Ninga kugithi mina bathimba. Usara ubengafani nengane yakhe. Kanjalo noAbraham indoda kaSara bengafani nengane yakhe. Hallelujah. Kodwa nomfana lo ozele obezelo kaAbraham uIshmael emzele kuyigilakazi wakhana bebefana noAbraham befana egilakazi sasiphinde futhi sasiphinde uAbraham bewindoda eshadileyo eshade noSara sebebadala bewindoda eshade noSara sebebadala noJona sebeshela ukuthi ngeke gogo ngeke sengazumthola umntwana kanti uNkulunkulu njoba sebeshilo dokotela izulu ethayithulela indaba ulahle ithemba kukule ngasho lutho usasha abantu uthi ke usethi uNkulunkulu uyafika ebudaleni babo ngoba ebazalwane uyafika ithemba selingasekho afika nje ungeke uzothola umntwana hey my God uthe meyibuka i-age yakho Abraham nogogo ungabe exoxa indaba wathi gogo ngeke kwenzeke la sengimdala uyazi la 99 nangu umncane ungazi ukuthola abantwana lo sebenza lekhaya inento ke mina lapha kimi befundisi bami ethi uAbraham waya ulo sebenza lekhaya wamthola ngosuku besahlangene kanye wamthola umntwana kodwa ugogo kade bahlangana iminyaka
ngoba into zezulu zalini Hallelujah. futhi nesikhathi saso Jesus. lana kufuna abantu abadlula abagijimayo kufuna abantu abalinda ngoba uyalindwa ngoba uyalinda izwi lakho balenze kude ngasathane ziyashesha uma kuye ngentombazane eganwayo nje kuthatha isikhathi eside ukuthi ihlangane nendoda yayo kodwa isiceliwe kodwa abayitholayo baqhuma namhlanje bawulala namhlanje ngoba ngasathane asishumayeleni ivangeli lokulimba enkosini mina ngobami ukuthi angithi nje lo siswe isebenzi wabamba ngosuku ekubaBraham efikile yasinga nabayizele yafana nabo ngoba izinto ezenziwa uwena ifana nawe kanti gogo nawe sasazohlala isakhe ngoba uNkulunkulu aliminde izwi lakho balenze ungacabanga umethule impendulo ayiseke umethule kusho ukuthi usazophendula uma nje ethule kusho ukuthi usazophendula ukuthula kwakhe akusho impendula kanayo enye impendulo yakho sayakha